thina sijabulela ukuthi Miyeza ubani usekwazi ukuthenga imoto, ubani usephumile emjondolo usehlala efletini noma usehlala elokishini usephumile ehostel. Iyona nto esiyijabulelayo nje leyo kuphela. Uma sithizwe liphathwa abelungu basiphathe until when? Size sibe nabantu abazokwazi ukuthi yini edingwa eSouth Africa. Angithi la kuya ngoba mayana Miyeza. Angithi izwe lalibelungu lalandwa abantu ababe nobuhlakani bokuthi iSouth Africa bafuna ibhekephi. Angithi kwenze kanjalo. Yebo kwenze kanjalo. Njengamanje basekhona yini labo bantu? Abasekho. Abekho. Alibuyelela lalikhona ke leyo buya lilandwe futhi mase bekhona abantu abahluzile ngoba laba bakhona ibona abadayisa ngathi. Ayikho into yase South Africa engaqedwa iqalwe phansi iyothengwa iSouth Africa kubantu abayithatha kuyona. iSouth Africa lona zokuqala elangena kuyilo shedding. Kodwa amalahle nogesi uphehlwa amalahle asuka la eSouth Africa kuze kuyophehla ugesi. Wakwayicabanga imbangela lonto le kuthini futhi ithi into thina besingakaze sizenzela ama power stations zethu. Ama power station ade khona bekuyilawa ayakhiwe ngesikhathi sobandlululo samabhunu before 94. Ngakho lezi iphehla imandla zaye allocateelwa abantu abangomntakabane okungabantu abamhlophe in majority. So kule minyaka ke Miyeza kodwa singakhohlisa asisuthi ukukhohliswa abantu basitshele mabefuna bethi ba upgrade system befuna ukuthi kube khona indlela abazokwazi ukukhuthuza ngayo abantu. Uyabona nje Miyeza le South Africa usuku nosuku hleze kucatshwa ngokuthi abantu bazocindezelwa kanjani. Yeah. Itimela zikho, amafema awekho, ayekho nabantu abasebenza, abantu babesebenza, obaba bebesebenza. Akasekho manje umuntu bangaka abantu abasebenzayo nje manje. Mama thiwa ubabale. Ubaba yabaleka phela. Bese ngithi bala bangasebenzi. Futhi ngizokutshela into eyisimanga. Umfowethu udrive u-Uber with a PhD. Udokotela kodwa udrive Uber. Wenza research kodwa uyacompete lapha ucompete nani emateksini. Enye into ama graduate ukuthi ukubone asedayisa imonto iningi lawo asuka ko health, humanities, commerce ngokwahlukahlukana kemkhakha aphuma e-university asewo salesman into abangaze beyicabanga ngoba ayidingi qualification agcwele ko we buy cars ama graduate adayisa ama iPhone lana ezinkundleni zokuxhumana online badayisa neziwasho kungabe nemlotha nayona yonke into ongayicabanga. The whole doctors bake bamatsha baze baye eMaritzburg masikhuluma nje nge-unemployment and yonke lento bhuti mawuthi uyayibona it is man-made icreate indoda ethile hayi ngoba sinenkinga yamathuba emsebenzi but izinto ezenziwe ngamabomu lezi amapolitiki yabona into okukhalwa ngayo ukube labo Kate Matlala mfethu bebabanika imali ukuthi bakha ama-factories but ama-factories azosebenza abantu but imali ephume ngendlela errong kuhulumeni ngabe siyajabula ukuthi at least lo Kate unefeme engaka uma umuntu ekwazi ukuthola itender ka-350 million engezukwenza lutho isibhedlela sisoluthwa 1.2 billion kunomuntu ozovelezela nje u300 200 million kuyena but lo mali leyo ayisizi ngisho umuntu oyedwa ngaphandle komndeni wakhe nezintombi zakhe uzima kakhulu. Sithe esinye isikhulu saseThekwini namhlanje sithi usingifica lapha ngase-MCA ngithi mina kanti niyahamba la uthi hayi ngizongena la khona into engizoyi-check-a la khona enye i-laundry lapha ngithi mina hayi kungcono uyabona ukuthi siyitshela ukuthi thina sodwa esigcina sisigudla kanje useyishayisa kumuntu wenqola ngithi ukhuluma ubheke kumina uyishayisa kumuntu eqhuba inqola uthi hawu lo muntu uhambelani la ngenqola ngithi mina hayi ungcono kube ungcono ukushayisa wakulimaza uyahleka uthi yini usho njalo ngithi mina hawu kufanele phela abantu bakithi baphushe inqola buka ngithi ukudla la izitolo zamakutshukutshu
kodwa ngeke nje uzudlule lapho uyoqoqa labo mama abahleli lapha abashiswa ilanga abadayisa amafruit abo uthi abangene la bayibona abadayisa ngoba bakithi. Wathi hawu kanti ngimnawe nje uyangipolitika. Laba webhuti bakhumbula ukuthi bangabantu abamnyama mase besey'inkingeni bavele bebemnyama kakhulu. That is our politician. Uma eqala nje namhlanje engathiwa khona oboshwayo, into yokuqala akazoyisho uzothi uyacindezelwa ngoba yena emnyama. That's who they are, our politicians. And kahle fuze ngabe labantu asisabamukele webhuti emphakathini nje kahle fuze ngabe basahambi bezosikhohlisa la ngoba sesiyabazi. Kuyafana nje uyosho njalo nje makuphela le commission bonke abantu mhlawumbe bazo-edelwa imoto nga-2 nga-3 abagadwayo ama-VIP. Leyo nto iyakutshela-ke ukuthi uzozwa uyathanda uthanda. Manje bazobophela kanjani labantu ngoba ngezwa kuthiwa omunye wayeseboshwa i-intelligence waboshwa ese-airport bengekho abantu abamgadayo ngoba kunzima ukufinyelela kuyena. Sikhulu sikahulumeni siboshwe ezinye iy'khulu kunento esasingavumi ukuyiprocessa ngaphakathi. Ukhona n'umuntu owakwezwa nje ngisho kwamanye amazwe kuthiwa ufike waboshwa esenkantolo phakathi wangena amaphoyisa neyibhamu azoxavuna umuntu enkantolo ngoba kufika umseshi enkantolo kunamaphoyisa akhona. Ngikhuluma ngale nto eyenzeka kulo muntu ummeli wayemele icala likaMiwa. Leyo nto iyayitshela nje ukuthi wayelandela into wayelwa nento ayibonayo ukuthi amanga. Kufunakala egcine kukhashwa yonke into ekhulunywa uyena. Kodwa futhi mababa yazi I'm so sorry but siyaku to interject. Uyabona le yabelungu ukuthi mhlawumbe mewe ngase babuye bezemandleni. Ayi ngeke. Angizwisisi kahle. Hey bagangile labantu but mavava. Mungabe umnotho okhishwa yibona mabona bakhipha amabhiliyoni. Mana sis. Bakhipha amabhiliyoni okudlula abantu laba abangakhipha amabhiliyoni bawashonisapho ngoba phela khona. Enzani? Ake sibeke le nto le. Sithe nje mina ngiyakusakhonda lapho kodwa la abantu abamhlophe into abayenzayo uma ngabe kumele akho umgwaqo enikwe 100% wemali uzodla 15-20%. Thina masinikwe ithenda kuleyo 100% engisuke ngutholile ngizodla mhlawumbe u70-80% wonke ngoba ngifuna ukubasela umavava lapha bese yonke imali lezobisela 20% ngithathe ngifake ngalo. Inkinga yethu yileyo sigreedy. Lo phatho abantu abamhlophe isho ukuthi ingqondo zethu zinarrow minded kangakanani ukuthi sekuzatshalwa kangaka ezweni kwenziwa lokho khona sisifike namhlanje. Sesiphinde futhi siyawudedela lo mbuso lo. Phela yabona mina ngize ngisole ukuthi kwakhona into eyenzakalayo. Mhlawumbe kukhuluma igazi. Siyabusa umthetho wethu. Webhuti mana mfethu. Futhi mavava idemocracy bakhona abantu abamnyama bayithola. Yilabo esibabiza ngama-leaders ethu ama-politicians. Ibona abantu aba-enjoya ama-benefit beneficiary. Ngoba bona ukuboshwa kwabakufani njengokwakho mfethu. Bona banikwa isikhathi sonke even nasey'nkantolo ukuthi bayi-express kulokhu kuhlehliswa nangu nje umalem uthi